pica ngenyama. Manje unabantu abawuthuke manje kalokho bathi-ke manje ngoba manje ufuna ukudidisa mina imiqondo ngoba nginyoni kanti ngikhoza ukuhlala phansi inyoni iyacushwa angazi noma wafunda nokucupha noma akafundanga ngikwazi ukumtatazelela mfethu ngayisesha igenge ngase-17 lutho icikekile-ke kwayona okay ngaya-ke kuntombazane i-20 intombazane ayimazi ngibuyele kubafu bonke la bantu bayakuphika usekhuluma into ey'ningi le genge ngase-17 iyona ezigebengu ngoba bakhanda nemoto yabhuti wakhe imoto yabhuti wakhe baje bayitshontshe shuthi kungenzeka ukuthi nayo le yami bayikhande bayitshontshe ngithi mina kuye asambe sekuyona-ke manje ngoba wena uyayazi kuye nqaba akafuni sohlangana nale genge akayazi yophethe izigebengu le athi yantshontsha ekabhuti wakhe shuthi phela abantu vele aba-obvious ukuthi ibona abantshontshayo ugele noma ngithi asihambe segele akafuni uyamsaba ugele kwamfonela phambi kwami wambuza ukuthi indaba utshela uShanda ukuthi ngijwayelene nawe ngibe ngajwayelene nawe walethi ish umfethu yazi la muntu mongakuyena umbuza le moto uhlonje ukuchaza mfethu uyamona nje uyayitatazelela lo muntu ngiswele wona amandla mina abe ngiyasifikela ingalo yomthetho ingibamba ngophondo ubaba umchunu ngibamba ngophondo ngabe kade ngamqondisa lo muntu bafo mhlambe ngathini abazali lemfowethu nabo obhuti bakhe abazali bakhona yabona iyona yonke into le ngenza ukuthi mfethu ngizibuze ngizikhuphule lo muntu ngimkhuphule noma ngimehlise abazali bakhe sijwayelene kakhulu nabo kufana ukuthi kusekhaya kubo nawe sebeze bakuthatha njengengane indodana yakhona unamfowabo umfowabo ngimjwayele umfowabo omncane ngimjwayele nabo usisi abashana yabona nje ngifanele nelunga lomndeni lapha into eyisurprise la ngeke ngakuyena ngiyohlisa sajanyana nje mangifika lapha ngithola uma already akayazi yonke lento imali akayazi ukuthi akazi nokuthi nemoto ilahlekile hayi utshela nje yonke into nje smooth uyangibuza ukuthi awuba ungasafiki ngani zodwa uChristmas ngibuza la khona ubhuti wami omncane usemakhaya ke njengamanje usicela ungibuza ukuthi usicela mina usekhaya angisafika ngani sengize ngiqamba amanga hlukubizekile emoyeni engikwazi ukuhlala nalo muntu ngimbuka futhi mase kuthiwa ngifake imbamba ke we ma umkabaye ngambona ngamehlo la muntu esedode ngambona eseyila emlazi zama uqamba amanga ngithi imali uyabona ngosenza umsebenzi wesecurity sakheshela incwadi lapha bathiwa akekho umuntu ogulayo akekho umuntu ozoloba njengoba ku December silosile siya offer phela mina bengi offer ngisihlalela nawe unyulo leyo ngangihlalela ngi-off kodwa manje ngiyafuna ukuya kulombhemu ngiyasaba ukuthi manje ngingafika lapho sengithe ukuthi uzomenzakalisa kanti baba akumele uthathe udaba ngenhliziyo ngihamba manga kumali ukuthi ngangisebenza hayi umali akholwe nangempela ngoba naye umfowethu omncane umfowabo lo umfowethu uyi-security ayakholwe ngoba naye ubembona uyavuka uyalala uyavuka umsebenzi wakhe aqondakala ngibone nami umali uthi ayazi yonke into engikhuluma la ngiyazi shuthi abantu abazi le ndaba yemoto uyena nomkakhe ngoba lama record la okhuluma ngawo mfowethu ngangamphushela ngisho umkakhe yazi ngithukile mawuthi kufanele ngabe mfethu umtshelile umali uthi yazi ubafulahlelwa imoto enokubuhlungu malo usola mina kodwa akamtsheli akayazi zonke lento umzali uyithulele uyena kuphela nomkakhe naye umkakhe shuthi angazi noma mhlawumbe ayiplana bonke lento noma kwenzakalani kodwa phela ngoba umuntu wakhe ulala naye la uyazi khona ulwazi analo ngoba ngendlela abathuka ngayo bengibona yazi umuntu athuka umoto ufuna ukuwa uzucabanga ukuthi eyihlala phansi uphuthumisela amanzi hayi nawe ushada umbona manje ngimtshela straight emehlweni bafu ngicela imoto yami angifuni lo ungikhomba kulanto ongikhomba ngicela imoto yami ubothi yazi udinga induku nje kuphela nje ayisela asho uthike bese nginika lokho yakadumisa ngayo le moto phela hayi lo angisasebenza sengifuna lo wakhe usafundo wakho wena bawuthiwa ngithi ukhona uphathina wawo la isikhwameni ngifuna lo wesithathu lo ngingawazi ukuthi ngoba mina la ngayithenga khona le moto mfethu ngayithenga umuntu ohlonipheka kangani iNdiya la eThaswell ngicela umetro la nginike ukhiyaba u2 bengazi ukuthi khona omunye okay bafo wena emaphoyiseni kona busuyile ukovula icala la imoto lothi imoto ilahlekile yabona
amaphoyisa asebenza ngeyawo indlela. Asebenza ngeyawo indlela. Angazi noma mhlawumbe kwakuyimina anengimuncu yini. Into eyenzakalayo lapho ukuthi ngaya emaphoyiseni first day ngayibika lento. Into eyangishaya first day mangifika ngilivula icala bese ngilinda phela ukuthi ama message azongena ngoba kwakuyisonto. Lawa akunika i-case number. I-case number nanomseshi. Yeah. Kwakuyisonto kwenzeka yonke lento le. Okay. Lindela kuyomsombuluko ukuthi mina i-case number ama message angena idlutho kuze kuphele iviki. Thola ithuba ke nami ke ngibe off ngihambe ngemaphoyiseni futhi. Ngobuza sayibo kanti ubani umseshi akwathulakala kangaka. Mangifika lapha na ukuthola icala lami alikho. I-case yami ayibhalwa ngantawa ayireportiwe. Kodwa nayenza affidavit. Angithi ngafika ngavula icala nje phela kwase kuthiwa ngizothola umseshi ngizozwa ngefoni. Okay. Mangifika lapha na i-case yami ayikho. Ayireportiwe ndawo. Bengibuza ukuthi ubani wayengisiza. Kwakunini ngichaza kwakuyi-24 kuyi-day shift ngizisho ikhadi kwakubani ungakwazi umkhomba lo muntu engakwazi umkhomba ubani igama lakhe ngithi ngizonazi ngani ngoba nani niyasifihla la lamagameni angithi nani niyasifihla lo wayengisiza naye wayengenalo igama bathi ungakwazi umkhomba ngithi ngamkhomba bethi bayibheka lo shift uthola lo shift ingena ebusuku yazi ubuhlungu obakhulunywa le ntombazane ephoyisa ngihlonipha ukuthi iphoyisa ukuba yilona iphoyisa ayihlonipha uniform ikhuluma into ebuhlungu. Hlala endaweni embi lapho ethu. Imbi kabi le ndawo le. Ithi angilaba ngithi shift ngene ebusuku, ithi angibuye ebusuku lo muntu wangivule ngangivula kuyena icala. Ngithi sisi, ngihlala eMlazi. Ka-Q. Ngisuka ka-Q ngize la epolice station. Ngihambe ngani? Ebusuku. Uyazizwa wena ungayenza kodwa wena le nto leyo wena mfowethu. Ungayenza wena. Ngizobuya futhi ngize la. Angeke. Ngizofuna nje iphoyisa ngangibhala ukuthi statement nje. Ngiyibonile indaba even if ebusuku la ngena kabuhlungu. Ngithi mina ngibone le nto ayumqansa phela. Ngiyeke lento. Ngingayi lapho ngisabela impilo yami. Ngithole linye ithuba ngiye futhi ngakusasa. Tholwe ke iphoyisa ke right ngitshele ke futhi hey ngicela ungisize kanje. Ngalivula icala lana alanga recordwa ngaphinde ngabuka kuthiwa ngibuye ebusuku iphoyisa ngene ebusuku ngeke ngikwazi ukwenza ku-risk mina impilo ikanye njoba sengibuya ke namhlanje ubhuti abantu ke mfethu angisizeke nginike number plate yemoto uhambe uyibheka lapha na mayithi ayiphathi imoto ibiza omunye umuntu oseverelem ima ke wena i-change of ownership wayenza the time imoto uyithola ibuyela kakwani the time uyithenga no bengakayishintshi lo yamndi. Okay. Yabo kwabe affidavit nje nephepha nje ukuthi sivumelane imali engaka. Okay. Ya ngoba okunye nokunye wathi makhona ungidingayo sengokuya kuyena. I-logbook wayithola. I-logbook yayisasengakuyena mfethu. Okay. Hey. Manje yabona lapha into yabangcinezela ngayo lapha emaphoyiseni bangifuna yona ke le logbook. Bafo inkinga kudingeka i-logbook. Wethu iyona into eyangicina wawusuqedile ukukhokha nje ngase ngicomplete. Yabona amaphepha asho ukuthi imoto ngikhokhile ngiqedile umndi yafethu wanginika yonke into. Imina angazi ngabeka kanjani akubekekanga kahle ake ngithi akubekekanga kahle ngoba angwazi mfowethu lento ukuthi uyaphelelaphi sengacinga ngaze ngakhathala kwasuka nomfowethu emakhaya wazongibhekela lento lutho. Naye lo mfowethu uwenza yonke lento obuyazi ukuthi le moto ayinaphepha. Ngisahlanganisa imali ukuthi ngihambe ngiyofuna lamaphepha. Lo muntu wathi uma ngabe siwalahle amaphepha ube no 2000. Wazokwenzela amanye. Uzoba lula. Okay. Manje ke ipolice station ngifuna ke leli phepha alikho. Ngifuna affidavit. Ngihambe ngiyomfuna umuntu engamtholi. Ngithi ngiyamfonela ifoni engayibamba. Iyaringa kodwa akayibamba. Isikhathi sihamba njalo. Ngibona impethu ngishonelwa ilanga mfethu abamaphoyisa mfethu angicindezela ngize mfethu ngizikhale manje into engishaya manje ile ncwadi kusho ukuthi amaphoyisa awakwazi ukusiza umuntu ngento yakhe ngaphandle ukuthi uzokhipha islip ufuna uzokhipha islip motor awusiboni kusho ukuthi ayikho lonto leyo akuyona yakho into owaziwa ngayo amaphoyisa angazi ukuthi asebenza kanjani kodwa anendlela yawo angwagxeki and laba bantu basebenza ngento ephathekayo.
Hawu. Uyabona kumele uma uyakubona you have to ukuthi uproduce i-logbook yemoto ne-proof yokuthi imoto eyakho ngampela negama elibhaliwe lapha kwi-logbook kumele kube igama elikwi-ID yakho. Kodwa bhuti wami ngiyakuzwa lokho, angiphikisani nawe, angiphikisani nengalo yomthetho, kodwa umuntu ecela ethi nabo ubufakazi, nangu uyangazi ngisigqokile le jacket eyami, wena ungifuna islipu, ngiyasho ukuthi islipu angazi ngasibekaphi eyami, yini-ke ungenani-ke uhambe uyobuzisisa-ke ngayo le jacket, kwala noma sengibadlali sengibanika ufazi umuntu engimnukayo. Okay. Asange mfethu bengisize kuze kusho wona amaphoyisa ethi yabo lo mfethu lo mongamlandi umbekela umfaka ishop uzokuthetha imoto ekuphi, sukuma phela sami inkinga leyo. Okusho ukuthi into ebabambayo Leli phepha nje Lelo- lesi slipu nje ke manje. okay, yazini-ke bafake into ekuzomele siqale siyenze, kumele siqale sibuyele back kumnikazi wemoto simcele ukuthi akatetele ama-logbook nayo yonke into yemoto umndeni. Masisuka lapho uyahamba uyovula i-case noma iyavulwa i-case yemoto. Kufanele ukuthi ayivuliwe ngoba ngaya abayirekhodanga. Kumele okay, kusho ukuthi sivule yonke into and then maseke siya kule ndoda le. Umfowethu man azi kodwa anguphikisi lokho ungakwenza, kodwa mfowethu uyabona isikhathi esihambile, Hayi, mawubheka ngizoyithola iphila kodwa le nto khululeka wena lo muntu uyatshabaza la mfowethu, khululeka ungasabi wena. usebenza ngamasipala nge-security mina. Hayibo, bengasebenzi Ubengasebenzi manje imali sonke lesikhathi ubengasebenzi, usanda kuqala emsebenzini njengoba nami ngisanda kulahlekelwa imoto. futhi kulahleka imoto yakho yena waqashwa kamasipala. Mazi noma uqashwe ingakalahleki kodwa nje kumama lapho nje ukuthi makusondele ukuthi ilahleke imoto aqashwe. Ngokuhlala phansi kwami ngimbuke ngoba ngiyamazi lo muntu bengatoki. Shuthi umsebenzi uthola ngegwenye awusafesi ngamaphepha akho qualification So kumele kube khona yeah. something ngoba Akatohi ke mfethu lo muntu, intshontsho. yabo akatohi lo muntu. Usebenza ngamasipala mfethu enye into leyo. Yeah, hayi. Kufanele uphande mfethu njengendoda, yabo. Futhi nawe wabona inyoni ke mfethu ilahlile ngoba vele angazi lento ade ayihlela lo muntu. Kade alwazi uhlelo lokungena amasipala eshawa imali yokwenzani ukuthi akhokhele lo muntu ukuze azomfaka. Ngiyamhlanganisela, ngiyamcabangela ngendlela esekwenzeka ngakhona. Futhi wabona nali ithuba kumina, wayithatha le moto wayidayisa. Ikanje lento sengaba abantu abawu3 besinto. Iqala ukulahla le moto amama wasemthwalweni. Inkombe ezingikhomba ukuthi lo mbhemu yazi lo mama mfethu uyayenza into yakhe. Uyakwazi ukuhlola futhi wami. Akwazi. Ngathi ngikhuluma nganginaye la endlini. Le mthwalo ngila. Wathi umuntu othola imoto yakhe umuntu osondele naye kakhulu. Yabona njengamanje oba ngikhuluma nawe usendleleni uzodlisa satanyana kuwena. Yes. Ngaleso sikhathi ngoba ngangifona ngefoni kaMfowethu. Ungena ucallback ilapha ifoni phekolela tafula. Wangena ucallback kwalo Mfowethu. Mangithi ngiyaqala athi hawu lo Mfowethu. Ngikhuluma nalo mama lesikhathi ngithi hayi wemali manje yabona njengoba uthi lo muntu usendleleni njengoba njengoba kungena ucallback komuntu engisondele naye wathi uzodlisa satanyana. Sengiyamazi umuntu othola imoto angisafuna ukumqonda ke ngithi ke ayibuyiseke shuthi umama uhlula ukuyibuyisa yabo akanayo ke induku yokubuyisa kodwa yokuthi unika isithombe isithombe sokuthi kwenzakala akunike uzoqhamuka la ungakwenza lokho. Okay, ngihamba ngayo komunye kamasho yakhokhwa njalo ngiphelile nje ungibona yakhokha ungibulele lo mbhemu ungiqedile
ungifaka umuntu yazi ungifaka umuntu kwenye indawo kanti ngiyithuka ungifaka umuntu engquza kanti ngiyithuka mfowethu ngiyethuka mina mezo uyabona uzothi ngiyaxhuma ngiyithuka yazi ungenza intembe lo muntu angifuni ukuba yilento acabanga ukuthi ngiyona hayi bafa ngikuzwa kahle asho lo umiyo kamasho naye wamkhomba khona eduze sengibuya shona kuba prophet fana nasemsakazweni bakhomba basho into eyodwa shuthi bonke kahle kahle kodwa labantu basho umuntu oyedwa kodwa manje lo muntu uyinkinga ngoba manje uyabagqilaza ayabagqilaza ngisho umthandazi hayi bafa abakwazi ukuyibuyisa mfethu imoto sengizulele kakhulu mfethu ngikhathazekile mfethu bafa awukuphe thina isikhashana nje esincane sike sibone ukuthi thina sokusiza sifike phi nathi mfethu wami awuke nje usiphe isithutshana nje elincane ngicela mfethu wami ngiyacela usebenze sike sithi ukuyinyathela lelo daba lakho sibone ukuthi thina sophetha kanjani ukuthi angikwazi ukuchaza ngiyafisa ukuchaza ukuthi angikwazi hayi mfethu hayi ngithemba ukuthi lokho sokuchazile isikhathi eside le ubuhlungu bungilimazela ngisakwazi nje ku-enough lokho sokuchazile ngiyathemba ukuthi sekuzwakele zothi nje manje kumpo wakithi hayi alright baba mfowethu nginankinga yeah stop